Anisebona abangani. Baqedwa yini ubungane benu? Kahle ngathi baqedwe ukuthi yena wayenokuyicabangela yena yedwa wayengamcabangeli omunye umuntu yena baqedwa ikhona ukuthi wayeyicabangela yedwa wayenomona yilokho nje engingakusho. Okay. No, kuyezwakala but kunodaba akasixoxele lona. Uyabona? Ngiyabona. So ikona bengiqinisa kakhulu ngasekukhulumeni ngendaba zabangani. Uyabona ngoba ngathi uke uphila noma wake waphila ngazi kodwa ngathi uphila nomuntu ayekade ethandana naye. Kuyiqiniso noma kwamanga? Kuyiqiniso. Okay. Esiphi mhlawumbe isizathu esenza ukuthi ebantwini bebonke ukhetha ukuthi uqomelo uzazi ngekho yini ezinye isheli? Zazi khona ezinye isheli. Kuyikona ukuthi ngicabanga ukuthi uyena engambona right ukuthi ngingathandana naye nanokuthi basebehlukene naye usena. Oh, okay. Yeah, kona ngeke size sikulawula ukuthi thandana nobani yekabani. But mawumuntu nje unenhliziyo zikhona ezinye izinto othi uma uzibuka ubone ukuthi ngingayenza yona but I don't care uyakwenza. Kodwa mawumuntu ononembeza ubushawe lonto ukuthi ayikhona. Lo muntu bephila nosibanibani mina ngihamba naye yena aze kuthina ngoba eze kulomuntu lo. Namhlanje sekuyimina naye futhi. Uyabo? Same tools abelisebenzisa ukujabulisa lo uzolisebenzisa kumina. Meaning khona umnuko obukhona but ke mhlawumbe awuyinakanga yonke lonto leyo. But kumngane wakho khona around. Noma mhlambe ngoba ningibize vele senizwe istory sakhe senithathe uhlangothi lakhe. Angingalithatha uhlangothi. Ngisafuna ukuzwa yena kuqobo ngoba ngisho ngithi ukhona la Ngoba ngithandana naye umuntu onesandla eshaya kakhulu. Noma ngathi yazi mina sithi ngifisa ukukhulume naye uThandolo. Ngifisa ukukhulume naye ngqo umtshela ukuthi into eyenza ngangizokutshela ukuthi okay Thando into eyenza ukuthi ngisuke ngize kuwena ngangisengasadiniwe ukuthi uthandane nomuntu. Yesu wakwenza ukukhohlakala lo wakwenza angifuna ungasho ngoba sasabangani uwazi kahle ukuthi kade ngithandana naye umuntu. Okay noma ngathiwa sengiphumile kuyena but wena njengomngani wami nganga expectile ukuthi uzothandana naye. But umuntu lo ube umuntu onesandla kakhulu ngalendlela ukuthi ungaze uphume mawungaphumi kulo relationship ungaphuma ngebhokisi. Mina ngiphume ngoba sengibona ukuthi kushuthi nami ngizolandela ingane yami. Uyazi kona ukuthi ingane yami yashona kanjani? Awuzange ufuna ukungitshela lokho. So angazi. Nganginezizathu zalokho ukuthi ngize ngingasho ukuthi ingubani. But wayengibeka isandla kungabona kungekho lula nakumina ukuthi ngitshele omunye umuntu ukuthi kwenzakalani ku relationship yami. Nami ngangizama ukuvikela isithunzi sakhe. Awuze la inganeni kanti wayibulala wayinkinya wayenza njani? Ingane but ngangisakhulelwe. Ngangisakhulelwe ngicabanga ngangilapha ko 4 months kanje ngisakhulelwe kwenzeka ukuthi sixabane nakhona ayikho into engako esasixabanela. Wangibeka isandla njengenjwayelo kanti uzongishaya azangishaya nesisu. So mengishaya isisu ngaphuphunyelwe isisu ngathi ngilele phansi lapho ngaleso sikhathi wabephuma ehambele ngabi nandaba. So ngazama ngafonela iambulance ngaze ngaye esibhedlela mangifika esibhedlela kwase kwathi ingane ishonile. Yindaba wongambophisa ingane sisi? Kunzima but ukufika kuleso stage leso sokuthi umuntu uzumbophisa kunzima yabo uma uthandana nomuntu uzoshayana namhlanje ngakusasa nivuke axolise akhombisa ukuyisola. Akukho lula. Yo ukukhulelwa kwakho uyahambisana vele nakho noma umuntu ongahambisani nakho vele. So mina ke njengomuntu wesifazane angikwazanga ukuthi ngenze into ayicela ukuthi ngenze because wayethi angenze abortion. So ngangakwazi ukuyenza ngenkani. Waqhubeka kodwa wathandana naye ethenze abortion? Kwakubaba engane yami bhuti kwakubaba engane yami ayikho. Uzame ngayo you went too far.
uma ungabuza kumina iwena ufa uma uzongibukanisa nabantu kanje. Akezanga kuwena usena ezokhuluma nawe Angahlabe ngathi kwangekho enough. Akezanga Kwangekho enough because weza kanye ngani emva kwalokho usezongibukanisa nabantu kanje. Ethando akezanga yena usena kuwena weza wamlalela no wamlalela okay libi iphutha manje masenza kanje ngoba phela uzama indlela ukuthi umlalele ngoba still if eza kwena again ngenzeka futhi ungamlaleli uhappy na emjulweni okona njengamanje akaze ngiyazi mina khona into engihlupha akaze kwenzeke awuvula isifuba sakho wethando ukhuluma into ekuyiyona akaze kwenzeke sisi akaze kanjani I know akasithathe ngokuthi akukaze kwenzeke sisi akasithathe ngokuthi akukaze kwenzeke kodwa uma kuwukuthi wena ubona ukuthi ku right ukuthi uqhubeke uthandane naye noma uhappy ekuphileni naye I know ungaqhubeka but iqiniso udade wethu lenzile ukutshelile befayela akutshele wena uma ukuthi wena ubona ukuthi ufuna ukuqhubeka nako ungaqhubeka nako uma ukuthi akakushayi hayi siyakubongela ungaqhubeka uthandane naye nomuntu wakho nize nishade akunankinga bathi mzukwane sithatha nini wakhona ukuthi aphume nentamo ungazi ukuthi uthathele ngicathi nje into awayeseyiplanile ukuthi okay kushuthi kahle kahle angazi noma wayeplan ukuthi uzongilengisa noma uzowenzani kodwa nje into awayenza wangibophela esihlahleni khona la engabaleka ngazi ngafika khona wangishiya njalo angithi ayekho umuntu engizothandana naye bengabe kungayena wathangeka aphindele nami elokishini mina ngeke aphindele amagama ngisaba ngisho kwabiza amagama wayengibiza ngawo athi ngeke aphindele umuntu afana nami elokishini yena lapha engizolokhu ngikabala sangimbangela isicefe kodwa kusalayo uzobuya uzongifica khona la ngoba yena ufuna ukuthi ahleze ngifica kusemlazi ohlala emlazi